Mfethu ngikhala ngekuku la mfethu. Iqhude mfethu noma elibovu noma elimhlophe noma elinjani yabo. Khona elibuvu likhona liphela kwalo likhona. Manje mfethu ngalithola kanjani? Ngathola lethi manje libuvu likhona lidodwa nje wangathathi manje ngazo ukuthathile. Mfethu. Mshaka shayisa. Awu malume. What's the luck to my store? Ake okay ke bafa ayikho inkinga. Sihlala phansi khona kwanza ukukhuluma vele nangu umshana uyeza ozomshaka sheshe. Okay, ngihlele la. Sure. Malume. So mshana ungithekele indambula lapha store. Lapho uzama ukushesha mshana. Malume kuthola emgwaqweni qhude lapho shayisa imoto. Jesu! Ayisusi! Ngeke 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 ngeke